Awukahle-ke phela futhi awungixoxele kwenzakalani? Yazi selokhu ngifike la emabaleni nje hayi hayi. Kwenzakalani yona? Hawu eish eish inkabi zami kanjani lapho eish. Mfana womlungu kuvele kwabheda-ke manje. Sengigaxene-ke manje yabona-ke sukile manje. Hhayi akukho okuningi engizokukhuluma nje ngoba nani niyayibonela yabo. Sizobonana nje masekuphunyiwe kule ndlu angisafuni ukuyibona uyabo. Uyabona lapha-ke bese ngithintathinta nje ukuyilula lula uyabo. Eish uyabona-ke laphaya hhayi sekuvele nje lezo y'nkathi. Hhayi-ke lana ngithe sengiphumile-ke laphaya e-police station ngiphuma vele nje impahla beyikhona ngiyigqokile yabo. Nje isikhathi sokuphindela ekhaya-ke manje mfana wami. Uyabona-ke. Khathalekile ukuthi nje kumele nje ngiyihlome nje manje imoto nje sinje ekhaya ayikho enye. Sale emakhaya-ke manje sambeni. Awukahle ke phela futhi awungixoxele kwenzakalani? Yazi selokhu ngifike la emabaleni nje hayi hayi. Kwenzakalani yona? Wena emnyama. Ngithi ngikutshele ingane yakwethu. Uyabona lowa muntu wesifazane. Inhle leya nto. Hey. Uvele ukuthi ngimoyizela kuze kuvele elomhlathi. Ngoba nje hey ndoda emnyama ukuthanda umuntu enye into. Kodwa ingane yakwethu hayi ngeke ngiphela amandla mina. Isona sikhathi lesi bengisisebenzise ngibonga. Ithemba lami ngeke selibuyele yini kumina. Ungunaphakade tu kuphele. Angizwa kahle. Ithemba lami ngeke selibuyele yini kumina. Ngoba nje hey ndoda emnyama ukuthanda umuntu enye into. Ithemba lami ngeke selibuyele yini kumina. Nakho-ke sengishayisa imoto vele eveni ngithi ngiya-overtake yavele nje wascratch angicasula nje bese ngibeka la emotweni ngithi angithela nje kwe-petrol yabo asambeni ngisonzele lo kwe-petrol sibone ukuthi kuthiwa ngiyobuyisa ngiyobuyisa nge-petrol sengikhuthela-ke manje bafana. Hhayi-ke ngibeke lapho sengiya egaraji ngiyofuna into yokwehlisa uyabona laphaya nale mpahla zami nje eyi ziyinkinga nazo uyabo. Ngidle nezazazela ngiyazezeza nje uyabo. Ngibe sengicinga lapha ifriji, uma ngithi hhayi amafriji agcwele yonke le ndawo yabo. Ngibeke ngithathe i-drink laphaya sesihamba-ke siyobhadala lapha ethilini yabo. Ngifice sengithola le ntokazi laphaya iveze ingitshele ukuthi hhayi ayinginike noma ingcingo-ke lapha yabo. Ngizokwazi ukuyithinta phela uma sengiyidinga. Hello. Hawu into zami madoda. Into zakho. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma nalo bhuti okuthandayo. No, unifanele yena nje naye. Umnikazi namba yakho namhlanje. Hayibo. Uqale nini ukubona ukuthi uyangithanda? Hayi bo, ngiqale namhlanje. Kanti kumele ngiqale nini? Cha. Ukuthi ngidide ukuthi uqala nje ukungibona usuyangithanda. Bungeke nje ungazi kangconywana ngaphambi kokuthi uthi uyangithanda. Kanti kumele ngiqale ngakho ukukuthanda. Akekho umuntu ovumele ukuthi into ibe ingxenye yempilo yakhe engayithandi. Kufana nemoto. Imoto uyithenga ungayazi ukuthi icisha zwaphi, ukuthi ithintwaphi. Uyifunda usuka. Ayibike siqedile-ke thatha iy'ngcingo laphaya sihambeni-ke manje sendlini-ke le ekhaya. Uyabo lapha ngithi ngiyaphuma emnyango akusaphumeki. Ngibe sengingena-ke endlini sengipaka ngishaya nobheli laphaya uyabo. Ngibe nje sengiyongena-ke bafethu eish ningakhohlwa ni-like ni-subscribe lapho kule chanel yabo. Enye bengiyibuka abafana insimbi-ke ividiyo-ke izophela khona la since nje sesibuya le ejele uyabo. Ningakhohlwa uku-subscribe and like.